Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunzu ubhinqa njengebhuzu umbatshitshi iqomane. Bathi umfana empande semncane odanga bathi dabethi mdala nto cha. Bamsukela bakithi ingane esihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamalala udebshes bathi untombi zomdanza ngentshebe. Zithi umuhle webhunzu. Umuhle yomatshitshi iqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu uyakhala ngentombi yakhe engafuni ukumsekisa igeke. So umfowethu uyabona ukuthi ayibona unyaka kuphela kodwa lo muntu lutho akafuni bezijabulise ngokuthi benze ucansi. So ke umfowethu bese ngisendela ke ne screenshot la khona intombazana imchazela ukuthi why ingafuni bezijabulise ngalo ucansi. Kodwa ke umfowethu ubhale ngesingisi nje ngibe into yakhe ke sengisummarize ngithatha ama key points okuyiwona engibona ukuthi cha abalekile. Umfowethu uvezile wathi ke ufike wabingelela wathi sawubona mqeqeshi. Wayeseveza umfowethu ukuthi intombazane wahlangana naye ecampusini waseya kuyona futhi kuhamba kahle wayithola inamba. Okay, uthi umfowethu ke sebezigiphile kaningana naye intombazane futhi baya kuma date amaningi. Okay, so kule ama date mfowethu ngifuna ungakhohlwa njalo ukuthi yabona uma uzikhipha nentombazane lethe nizikhipha okokuqala ngitshela lento ngoba ibalekile so angifuni ukuthi uyikhohle. So uma ngabe uzikhipha okokuqala nentombazane ungakhohle ukuthi kufanele uzame ukuthola indlela ukuthi njani uyiqabula. Okay, mhlawumbe beku-10 wangalithola ithuba inkinga but uma senibonana okwesibili noma senizikhipha okwesibili noma nje senibonana okwesibili nje la nihlele khona ukuthi nibonana fanele na kanjani uqinisekise ukuthi njani uyamqabula. Why wenze njalo? Ngoba lo muntu kufanele uthumele imessage phela kusa-early ukuthi as much as singakatshelani ukuthi hayi khona uthanda omunye kanjani kodwa uyamkhombisa ukuthi yini mina angizile ngomngani kuwena yabona. So uthumela leyo message kuyena ukuthi no angizile ngomngani ntombazane as much as ngingakakutshela ukuthi ngiyakuthanda nawe singakayikhulumi nje leyo kodwa angizile ngomngani yabona. So abangani mina nginabo angimdingi omunye umngani. So usoke wenzela lokho. Okwesibili njengoba umqabula nje kwi-first date yakho noma yesibili lo muntu uyaqinisekisa ukuthi uyamvezela ukuthi awusisona isitabane yabona. Ukhumbule phela itabane ziyazwana namantombazane. So uma ngabe uzolokhu uzikhipha naye nakuma dates kodwa manje awukhombisi umnyakazo then uzovela cabanga ukuthi hayi mhlawumbe uyisitabane yabona. So ubone yena njengomngani yabona. So uma ngabe uziveza njengomngani nawe uzokuthatha njengomngani. So uma ngabe usuthi uyaphaphama emva kwesikhathi uthola ukuthi hayi yena ngenxa yokuthi usuziveze ngomngani usekuthatha njengomngani yabo. Usuluza kanjalo. Abaningi bagcina sebengena kanjalo kwi-friend zone ngokuthi umuntu alokho ezikhiphile nentombazane kodwa angawukhombisi umnyakazo. Omunye ajaha ukuyitshela intombazane ukuthi uyayithanda bengakaziniki ithuba bobabili bokuthi bazane kangcono. So ngithi angikukhumbuze lezo zinto ngoba ibalekile. Okwesithathu njengoba lo muntu umqabula kufanele uyabona kuyena uyamkhombisa ukuthi wena mangabe into uyifuna uyayenza yabona. Kusho phela ukuthi mangabe into uyifuna noma uyenza izophumelela kodwa nje for lokho ukuthi into oyifunayo uyayenza kuyena kuzomjabulisa kakhulu lokho ukuthi hayi insizwa ke le ngoba futhi lento ufunile ukuthi ayenze wayenza wangasaba. So ke ubuye ukhumbule ukuthi uphumelelile noma awuphumelelanga kumqabeli. Ukhumbule phela ukuthi kungenzeka mhlawumbe usathi uthi mncwa iveli dark intombazane nami kwakangenza lokho before kodwa akubalekile lokho ukuthi udakhile noma uvumile wamqabula. Into ebalekile ukuthi uyithumelele imessage yabo. Uyithumelele imessage yokuthi awuzile ngomngani awusisona isitabane yabo. So yilokho kubalekile naye ukuze mangabe ngasekho ithuzo wakhe esecabanga bonke hayi lo akazile kumngani uze nje ngento eqondile yabo. So ngithi angikukhumbuze lapho ukuze ungazi ungakhohlwa. Kodwa ufuthi uthi uthi uma ethi ayize endlini umfowethu ayinankinga iyafika amanye amazi yamvakashela endlini intombazane ayinankinga. Okay, uthi ke umfowethu ke kodwa inkinga akafuni senze ucansi. Ngelinye ilanga uthi umfowethu yambhalela yathi akakabi ready futhi ke unyaka uyaphela manje kodwa lutho abakalenzi namanje ucansi. So ke njengoba ngisho ukuthi kune screenshot umfowethu asisendileke la khona intombazane imchazela ukuthi why ingafuni. So ke ibhalile kanje la intombazane yathi ke
I've been meaning to tell you this. Shuthi intombazane isho kubani? Isho kuyena umfowethu. Ithi I've been meaning to tell you this. Shuthi intombazane ingumXhosa, that's why ibhale ngesixhosa njalo. Uthi ke inoba kudala uzibuza ba when are we having sex or ngizoyenza nini move that show ndiyafuna or nditsho ke ba let's have sex. The thing is andikho ready. Ndiyayazi. Okay, shuthi intombazane ithi ngiyazi kudala ngoko but andikakabi ready, and if wena awukho kulonto then it's fine, I understand. Kusho intombazane njalo. So ithi ke so yes ngohlukana and ungandivi wrong please, andithi uzele yona but it's not fair uba ndikulindise ixesha elingaka. So yayivala lapho umfowethu akangivezelanga yena ukuthi izimphendula kanje le ntombazane, yena ubebhale wathi kodwa akusenani. Ngicathi lo line okugcina ngifuna siwuphinde futhi ngoba iwona okhuluma kakhulu. Uthi umfowethu, intombazane ithe kumfowethu, and ungandivi wrong please, andithi uzele yona. Ngamanye amazwi le ntombazane njengoba ithi angithi uzele yona, iyakutshela exactly ukuthi wena indlela osuziveze ngayo kuyona uziveze njengomuntu ozeleni ucansi, but yona iyakufihlela ithi awungangizwa wrong, angisho ukuthi uzele lona. Cha, exactly lento esho lapha iyona. Ngamanye amazwi uziveze kanjalo. So ziningi ke mfowethu izizathu ezingabangela yona le ntombazane ukuthi ingafuni ukuthi nenze ucansi, yabona. Mhlambe kungenzeka indlela osuziveze ngayo, njengoba ngisho mhlambe indlela osiveze ngayo ukhombisa uba desperate, yabona kuyona njalo mangabe unayo uyazama ngayo yonke indlela ukuthi ulale nayo. So leyo nto iyamthusa. Mangabe ukuthi bewenze njalo iyamthusa leyo nto ngoba uyazibuza na ukuthi okay, mangathiwa ke ngiyavuma siyenze lento, usazoba khona yini, uzoqhubeka yini ube khona eduze kwami, sazoqhubeka sibona lento ethi sazoqhubeka yini, noma cha ngizothi mase ngikunikezile ushaya amaphepha singaphinde nje sihlangana, noma uzogcina uyiziba kanjalo intombazane, mhlawumbe uziblock, mhlawumbe ngenzeka before wakwatholana nomjito kanjalo, yabo umjita nje iyamthanda intombazane mhlawumbe bese benze ucansi kanti umjita wezele lo washaya wakhala amaphepha, ngoba vele zikhona insizwe kanjalo uthi ulala kanye nentombazane emva kalokho akasafuna nokuyibona. So naye mhlawumbe wakwabhekana nesimo esikanjalo. So uyazibuza ukuthi okay, njengoba hlezi uyifuna lento, mangikunika into ethi sazoqhubeka yini noma kobe sekuphela kothando lwethu, yabo. So ke mhlambe ke iyakuncisha just ukuthi ube khona eduze kwayo for leso sikhathi, ngoba nayo ayikho sure ukuthi okay mangabe ngikunika lento uzoqhubeka ube khona yini. Esinye isizathu leso angenzeka, yabo. Esinye mhlambe kungenzeka mhlambe iyasaba, yabona, ngoba iyazi ukuthi okay once nazibandakanya ngokucansi iyazi ukuthi phela lonto ithinta imizwa, ithinta ama-emotions, yabo. So sekuzofanele manje commit kuwena ngoba ucansi mfowethu njengoba ngisho ukuthi lithinta ama-emotions, lithinta imizwa ngendlela esimanga, yabo. So usaba lokho leyo attachment engase yenzeka, okanye futhi kungenzeka kube kunesizathu esikhona-ke yena mhlambe nje ucansi akalithanda isidalwa, noma mhlambe khona into eyake yamenzakalela before of which mina ngeke ngiyazi, nawe ngeke uze yazi unless ukhuluma naye mhlambe agcine sekuvezela. Ukhumbule phela kungenzeka mhlambe before wakwanukubezeka, so into nocansi phakathi nje yena akayithanda isidalwa, yabo. So kungenzeka kanjalo. So mfowethu wena into ekufanele uyenze esimeni esikanje, ngoba le ntombazane sikutshelile ukuthi wena uziveze kuyona njengomuntu ozele ucansi, yabona. So leyo nto njengoba ilokhu iyasho futhi ize yakuvezela yapho ukuthi ayikho inkinga singahlukana, yabo, ngoba iyasaba nayo ukuthi okay as much as uyifuna lento mangikunika kuzokwenzakala emva kwalokho, yabo. So into ongayenza mfowethu bengathi mina uzama ukuhlela naye nje, uspende naye isikhathi nibe ndawonye, ngaphandle kokuthi yabo nje lo ukuthi ufuna ukulala naye akukhohlwe kancane, but ube naye just ukususa nomqondo wokuthi uze ngocansi kuyena. Njengoba esho kanje haya ethi ungamuzwa wrong, akasho ukuthi uzele lona. Obvious usho kanjalo, ubona kanjalo ukuthi uzele lona, kuyena uziveze kanjalo, yabo.
So akube naye ndawonye ungamphuthaphuthazi ujaha umkhombisa ukuthi no ufuna ukulala nami yabo no menza relax uspende nje isikhathi naye well kumqabula ke mhlambe mawukuthi uyena oqalayo ukuthi ngiqabula naye inkingi kodwa isikhathi esiningi ngabe wena yabo so nakhona mangabe mhlambe senindawonye ungazama ke ukuthola ukuthi waye ethi yena akekho ready mhlambe ungamtshela ukuthi yazi angifuni ukucabanga ukuthi mina ngize ngocansi kuwena sorry ngizele ucansi kuwena yabo so mhlambe ngiziveze njengomuntu kanjalo but nami ngeke ngibone sengathi awungithandi noma angineliseki kahle yabo wena uyobe usuyibeka kahle uyobe usumtshela ukuthi hayi ngeke ngibone sengathi angineliseki kahle noma khona la kushoda khona mangabe ucansi singalenzi yabo so nami ke kungikhathaze lokho kodwa wena njengoba mhlambe uthi awukho ready indaba ungekho ready yabo nami ngifuna uku-understand ukuthi kwenzakalani yabo mhlambe kuyobe sekutshela ukuthi no yazi mina before mhlambe kwakwenzeka u1 no2 ngisamncane yabo siyakutshela ukuthi no kwenzeka kanje that's why ucansi engalithandi esakakabe ready yabo noma uzokutshela esinye isizathu engazange ngisibali la yabo esizokuvezela ukuthi why yena engekho ready but ungabusampressurize mfethu yabona mangabe wenze njalo intombazaneni ukukhombisa ukuthi nje ufuna ukulala nawo mfethu ngeke uzowina enhloko ungaphela even u10 years ulokuthe ungayithola kanti mawukhombisa ukurelaxa ungamxini ila khona uwina khona so ngiyathemba mfethu ukuthi khona la uzosizakala khona ngoba phela inhloso yale channel ile ukuthi sifundisane isiyinsizwa so mangabe ufisa ukubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela nje ku-email ethi mqeqeshwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sizokwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho sho mfowethu.